Luke 15 verse 11. Luke chapter 15 verse number 11. Yes. Wayesethi umuntu othile wayenamadodana amabili. Verse 12. Encane yawo yayisithi kuyise, Baba, nginike isabelo sefa esiqondene nami. Wawahlukanisela impahla. Verse 13. Kwathi emva kwezinsuku eziningi indodana encane yayisibutha konke yamuka yaya ezweni elikude. Yachitha khona imfuyo yayo ihamba ngokonakala. Verse 14. Isisaphaze konke kwavela indlala enkulu kulelo zwe. Yaqala ukuswela. Verse 15. Yayisiya kukhonza komunye umuntu walelo zwe. Yena wayithuma emadleleni akhe ukuba yaluse izingulube. Verse 16. Yafisa ukuzisuthisa ngemidumba edliwa izingulube, kepha kayiphiwanga muntu. Verse 17. Uthe sekusile kuyo, yathi, bangaka abaqashwa bakababa abanokudla okuningi, kanti mina ngifa indlala lapha. Verse 18. Ngiyakusuka ngiye kubaba ngithi, Baba, ngonile kulo izulu naphambi kwakho. Verse 19. Angisafanele ukuthiwa indodana yakho, ngenze ngibe njengomunye wabaqashwa bakho. Verse 20. Yayisisuka yafika kuyise, kepha kuthe isekude uyise wayibona, waba nesihe, wagijima wayisingatha entanyeni wayanga. Verse 21. Indodana ayisithi kuye, Baba, ngonile kulo izulu naphambi kwakho, angisafanele ukuthiwa indodana yakho. Verse 22. Kepha uyise wathi ezincekwini zakhe, sheshani nikhiphe ingubo enhle kunazo zonke, niyembathise, nifake indandatho esandleni sayo nezicathulo ezinyaweni. Verse 23. Nilethe ithole elikhulupalisiweyo, nilihlabe sidle sijabule, ngokuba le ndodana yami ibifile, yabuye yaphila, ibilahlekile, seyatholakala. Amen. Base beqala ukujabula. Amen. Pray. Lilungile lingamandla akho. Baba wethu namandla onke ekseni, khuluma ngalizwi lakho, udunyiswe wena wedwa. In Jesus name, amen. Today I want to talk about the Father's love. I want to talk about what? Ithi ngesingisi verse 24. For this son of mine was dead and has now returned to life. He was lost, but now he is found. So the party began. Now, I want to talk about 4 things that the son, 4 mistakes the son made. Amaphutha awu-4 indodana eyawenza. And after that, I want to talk about 4 things that are required for the son to rectify amaphutha ayo. Niyezwa bazalwane? Now here I will be talking kwabantu abakuma categories awu-2. Ngizobe ngikhuluma nabantu who are like the son. In fact, awu-3 that have left the father. And number 2, laba abangafuni ukubuya. Number 3, laba bangakaze bahambe kubaba. 3 categories. Bakhona ke lapha phakathi kwenu ngoba angizokhuluma nge-prodigal son, ngizokhuluma ngani. Ngizwa bazalwane? Right. Now here's a problem. This father was very wealthy.
This father was rich. And this father had 2 sons. Wayenamadodana amabili. And la madodana ayinakho konke under the house of his father, of their father. Ningilalela ngithi. Now, like all of us, I'm sure ukuthi the son was like, Baba, ngaba abangani bami beyiphilela. And abangani bami bashaya ama-vacation. Wena njalo lokhu ungilusisa la, ulokhu wenza zonke izinto, nami sengikhathele. Ngicela unginike okungokwami. Ukuthathela lapho ukuthi khona okwakhe la, but angikho-ke lapho. Ngicela unginike okungokwami. Lo baba lo azange hesitate. Lo baba wathi, let me divide the estate. Nayizwa leyo nto esaphila. Wathi ngizonabela ifa ngoba ifa labiwa umuntu ephila. Kodwa ngoba indodana ithi ifuni ishare yayo yefa. Wathi ubaba kulungile ngizokunika. Lithi iBhayibheli wase ehlukanisa kwathi lokho okwakho. Kusho ukuthi lokho kunye okwalenye indodana. Lithi wathi ezulisa kancane. Lithi wathi uzulisa insukwana nje. Emva kalokho wathi nginesho akazange avalelise. Waphuma kanje. Kodwa the time ethi nginike okungokwami, let me tell you, ubaba knew very well ukuthi ufuna ukwenzani. Akambuzanga, ubaba kodwa. Asangambuza ukuthi yini ufuna ifa ngiphila uzolenzani? Wathi ufuna ifa angikunike. Ngoba uyakwazi ukulifuna ifa ungakalifuni. Ungcono lo lifunayo ngoba useyaziveza ukuthi ufuna ifa. Angazi noma niyangizwa ke manje. Ungcono lo seyivezile ukuthi kahle kahle baba mina ngifuna ifa. Kunalolu oligebhele. Khona ongasho. Kodwa uyofa nini? Ungcono lothe nginesho why lokho ebekezela ebabona ukuthi le ndoda ayifi. Wathi baba ngiyacela ngeke mina ngikhathele ukulinda nginike. Kade ngikulindile. So now I want us to be spiritual examiners. See a deep etheni yimapha ama mistake indodana ewenzile so that we can find ourselves nathi, because until we realize ukuthi senza ama mistake we will never reach a point of repentance and redemption. Izinto ke amaphutha ningilalela bazalwane, and find yourself. Listen bazalwane, asingazincedi. Musani uyitotosa. Nangizwe zitshela ukuthi inkosi ngifuna ukuzinuka amakhwapha. That's how we can grow. Let's look at the first one. The first one, ithi mistake awayenza wathi, give me all that belongs. Nalibona iphutha lokuqala. Uthi uNkulunkulu mayikhuluma noMose, uthi Mose ngicela ungitshengise inkazimulo. Angithi? Show me your glory. Uthi akekho ongangibona aphile. Uthi kodwa there's an opening lapha ya engizokufaka khona kule cave so that you will see my back when I pass through, but you will not see my face. Lalelani, umayithu ufuna ukubona inkazimulo, ufuna ukubona the beauty of God, because God is beauty. Ningilalela? Usethi ke uNkulunkulu ke, I will cause my goodness to pass. Ningilalele? Uthi kodwa you will not be able to see, you can't see my face, because umubona ubuhle bami uzoba overwhelmed uwe phansi ufe, because ubuhle bami kukwenza ngathini, kukwenza uthuthumezela ukuthi inkosi kanti umuhle kanje. Niyangizwa ukuthi ngithina ngithi now umeyithi indodana yolahleko ke nginike konke okungifanele. There was no way ingaqhubeka isurvive because ubaba umeli beauty. Hey Nkosi yami. So meyithi nginike ubaba mase mnika konke
Kwamphoqa ukuthi angeke asakwazi ukuthi aphile after semnike konke ubuhle bakhe. Number 1, nginike konke okumfanele. Very dangerous prayer. Ngoba manje it's like ingane esikole, ubona ingane ezincane lezi zami. If lezi ingane ngiyinika 1000, ngi-rich, ngithi awuhambe mfana uye esikoleni. Yabona ichaos engenzeka esikoleni, ngingaze ngibize othisha. Kuthiwa wenza ichaos. Unganika ingane ezincane 1000. Singafika lapha I want this. Itshela abangani bakhozana. Ngicela lokho. Baze bangayi esikoleni, bayengayi eklasini. Babhizi bayakhetha. Amaphakethe agcwele manje 1000. Kanti manje uthi ubaba kusayilona 1000 lakho kodwa ngizokunika ngo2 rand. Hayi bayayizwa lento engisho. Ngizolokho ngithi nawo umkhero. Usenza njalo uNkulunkulu. Usathana uthi hayi wena ufuna konke okufanele. Ungakabi matured. Kunemthandazo nje fanele imbonga uNkulunkulu ukuthi akaniphendulanga last year. Because you were immature. If wakunika lento obuyifuna last year ibizokubulala. Kodwa wawukhala uthi kodwa Nkosi mina ungikhumbula nini? Kanti unika banjani? Athi nginika asebekhulile wena kwakakhuli. Mama ngizokunika imoto uhamba amakhawashi kade ukhonza. Uzohamba ushisa nyama namakhawashi. Wena uzokwazi ukuthi yiphi ephophayo. Uthi yaphopha leyo. Now, number 1 bazalwane mistake ayenza. Give me all that belongs. Lalela, awunalutho wena. Imali, unani wena? Ufike nani la? Awufika nalutho yini? This is a mystery bazalwane. Ngicela niyizwe lento engizoyichaza manje. Lento iyimystery nkosikazi ngoba how deceptive uSathane is. If uphume esibelethweni sama wakho uthi nywe ungenalutho ne, you must understand ukuthi there is nothing you will take with you. Study ukuthi uzalwe unani, and then you will be delivered to understand ukuthi you cannot take anything with you because you brought nothing. Even neyingane uzitholela ayikho into ofike nayo. So what makes you think uma usuhamba uzohamba nama riches? Awuzohamba nalutho. Ziwu2 izinto ozohamba nazo ongafikanga nazo if unenhlanhla. Number 1 uJesu. Number 2 imisebenzi. Those are the only 2 things. Ayikho ke edlula lokho. Let's move on. Number 2, still number 2. Nisahamba nama ngithi. Number 1 is saying, mistake ayenza. Give me all that belongs. Jesus, unani wena. Number 2, he left his father's house to a distant country. Angcono if this was his father's house, wahamba wenza la. At least ke kumbi kona kodwa at least iseduzana. Wahamba wayojubalala. Number 2, ngesikhathi wahamba waya kude kunobaba. Number 3, he spent his money in wildlife living. Ngangcono wenza ibusiness. Manje wayichukucha. Wayiphaka. Wayingcolisa amatafula. Nayizwa yana. Why send a girlfriend allowance? Number 4, last one. A mistake ayenza. Pride. Remember, it took some time to realize ukuthi no man, I must go back. Waze wadla nengu. In fact, akadlanga nazo wayihalela inkosi. So, these are 4 mistakes, ne? 1, give me all that belongs to me. Number 2, he left his father's house to a distant country. Number 3, spending his money in wildlife living. Number 4, feeding pigs to survive. Pride to go back to the farm. Let's look at the 4 things that we need to go back. Please, this is directed to you. Please. Number 1, yangibusisa liphathi.
Iti. Yes, akhona. Verse 17. Verse 17 only. When he finally came to his senses, he said to himself, Nice. at When he finally came to, he said to himself, Hey, Pinda. When he finally came to his senses, he said to himself, at home even the hired servants have food enough to spare. Listen, bazalwane. Ipride, lo mzalwane lo, ipride yakhe yaqale yalwa, yathi hayi awukuzami. Abanye benuke balapho ke manje abasafuna ukubuyela enkosini. Bayofela engulubeni. Uyabona ukuthi okubhedile. Buyela ekhaya. Nawe uma usubuya ekhaya ungalokhu ubuza ukuthi uphuma phi. Manje the fact ukuthi uyabuya kusho ukuthi kukhona la senixoxile noNkulunkulu. Ngiyizwa into engishoyo. Manje sengizothi mina awusitshele wawuhambelani Mike. Hayi bazalwane ngizoxolisa. Sengiyayithoba. Ngibuyile bazalwane. Kona akukho lule eminyango. Asingangeni lapho. Usebuyile umzalwane. Asibonge. Futhi mesimbone kwelinye ibandla. Singasho ukuthi wahambelani. Mekwe umbona nje ese Holy Ghost Fire Convention Center. Ungasho ukuthi ufunane Holy Ghost, angithi sikwi kingdom. Angithi asiqokelela istokfela sethu. As long as esathi Jesus is Lord. Fanele sithi glory to Jesus lo mzalwane usasindisiwe. Singabe ibandla la khona umuntu mengakhonzi nathi uwile. Emandleni phela khona lokuthi once nje wakhonza kwenye indawo nakho nje umukhonza la next door niyadlala vele lapha. We can't be like that. Mina nje uma ufika la ngeke ngikuza ukuthi yazi baba la ngiphuma cishe ngasho enye into la uphuma khona nala uma usuhamba. Mina nje uma ngitshela la ngiphuma khona baba bokunzima kanje yabona baba la ngiphuma khona baba yabona nje imanga ngithola ikhaya manje yabona nje baba wena nje ubaba wami wangempela nje lo yana nje ubengabuser ubengihlukumeza ubengenza ukuthi mina nje baba usukhonza isikhathi esinganani la baba 5 years abuse ubona umuntu mokwenziwa counseling seshade for 5 years mina kulomshado nje angikwazi ukujabula ethi hawu noma ushada ngalesi ushada wawungajabuli ngiyazi nje injabulo lokho ekashada kusho ukuthi uthatha imali nje uthi nginike konke okungifanele. He's not himself. Akekho kuma senses, akekho right. So was now it's him. He's 2 in 1. Ne? So this version of him lo amba no uye owayedla konke. Nangizwa uye wayiphila enza konke. Le version yakhe yayimile imlindile. Now imisiqedile le version le ngifuna ukunitshela manje ngeimpilo zeni laba le version could be your friend. Lo mthanda kakhulu athi ayikahle wena ngathi usonda kakhulu. Ayikahle ngathi uthandaza njalo nawe ngiyakufica ufunda nalezo awukube chilled. Na version. Ningilalela? Now mase ngasanayo into azoyenza le version le was he came to himself and he said manje ingqondo ibuyile ngiyangizwa ukuthi
ibuyile ingqondo manje uthi hayi man, and ingqondo ibuyisa ukuthi angisayona lento engaphuma ngiyiye endlini kaBaba. Ingqondo ithi ngifunani la? Abanye beni balapho manje, balapho. Abanye bena bakahle nezingulube. Ngicela ukunisiza kusa early. Come to yourself. Ungazi udle nezingulube. Abanye badla nezingulube manje. I'm telling you, ungazibulali. Come to yourself and realize ukuthi no man, in my father's house. In my father's house, nayisebenza sidli lento. Aziphila kangcono kunalento. But you must come to yourself. Awungadingi ukutshelwa. Ungadingi ukushunyayezwa. Iba your own preacher. Yes. Iproblem esifundizwe silifundela abantu. Uthi ngifuna ukushumayela uzongiza uMamnyawo sela. Ngoba uMamnyawo save nenhliziyo encane. Yabona nje kanti wena uyabhubha enhliziyo encane. We must come, we must come to ourselves. Uthini mayiqhubeka? When he finally came to his senses. Listen, bazalwane. Oh, Nkosi yami, nangu bukani la, imancane akhona. Listen. This was the mistake. Oh, Nkosi yami, wozala ncane. Listen. This is the problem. If I'm the father, I'm the father. Right? This is you. So, I want to show you something. Who has ubano on a mali? No 20 rand, no 50 rand, no 100 rand, watch. No me mali. Yes, bring it, no jabs. Bring it. Yes. Now, give it to Ungobo and stand here. Ungasuki. Right? Uba umunyo ne mali. Bring it, Sam. Izobuya nikungcobo. Uba nomunye nemali. Stand here. Give it to Ngcobo. Yeah. Now, Ngcobo na malini lapho? 210, 270. Now listen to me carefully. The reason why Ngcobo is number one is surrounded ilabo sisi. Eno 270. It's not because of him. It's because of the Father. Listen, if ngisuka mina sengizothi hlalani phansi mase ngithatha imali zenu. Yenzani njalo ke. Yenzani njalo Sam. Thathani imali zenu hlale phansi. Now, this is what happens when you leave the Father. Because labantu abebekuwe bebengekho kuwe because of you. They were called by the Father. Le mali obunayo ubungenayo, it's the Father that instructed them to give you this money. If Ngcobo ngathi nje manje ngicela ninginike nonke la o50 rand ngathi hayibo ngoba kwenze njani? Why? He's not the Father. Kodwa mangase ngime la ngithi nonke la ngicela nilethe nonke imali eninayo. Ningakhipha yonke nikhiphe no 10 rand nikhiphe nemali yokugcina ngoba it's the Father that is saying, it's not the Son. Ningilalela ukuthi what I'm trying to say. So listen. So the day Ngcobo uzoshona le, the day uNgcobo esuka kwiKM nangizwa in fact come here, this is beautiful. Buyan shasha, give him back. Now listen. Now the moment uNgcobo esuka la nangizwa imali asithini imali ayiphumanga emalini. Angizange ngithi mali woza kuNgcobo, ngibiza abantu baletha imali
Now uNgcobo mayiphuma uphuma nemali kodwa ayinabantu. Now mayiphela le mali abantu abayilethayo abasekho ngoba akazukwazi le mali ukuyi-multiplier because akayitholanga akulethwa ngemali ukuze abe nemali, kulethwe abantu ukuze abe nemali. So abantu njoba besala nobaba imali isakhona uyena ongasekho emalini. Ayi Nkosi yami angazi noma niyangizwa yini. Ningilalela what I'm trying to say, eh? So provided the prodigal son was with the father, wayinakho konke akudingayo. So ukuphuma kwakhe nezinto zalahleka mhlazane ephuma, ayilahlekanga mhlazane eyispenda. So into zakho nawe uyithole kuJehova ayizulahleka mase uxoshiwe emsebenzini, zilahleka mhlazane usuka. Are you understanding what I'm trying to teach you, church? So uma usuka kuNkulunkulu awusuki nje wena isiqu sakho, usuka nayo yonke into ekwenza ube uwe. Kusuka uzusuke nemoto utho ukuthi ubunemoto ayisekho kodwa usayi-driver, it's a matter of time ibe kwi-accident beyond repairs. Ningilalela. So mayithi nginike konke wasaNgcobo. Yabona umuntu uyayazi eyakhe. No. Ayi angazi Nkosi yami ngcwele. Ithi nginika konke okumfanele. Nginika konke okumfanele. Now ubaba wayenemfuyo kodwa akamnikanga imfuyo. Ngoba wayazi ukuthi usefuna ukuhamba. So umdedela nje ukuthi uyahamba ngamasibomu, uyazi ukuthi vese la iyakhona lento aphume nayo izophela. So umlindile. That is why ngambuzanga ukuthi uphuma phi ngoba uyahamba nje already yena umbone sebuyile. Because uyayazi lento ahambe nayo ukuthi ayizumlast isikhathi eside ngoba ilasta ngoba unami. I last ngoba unayo. I'm helping you. Don't ever think ukuthi because you are blessed when you leave God blessings will remain. Ingakho kuthiwa ama blessing are without repentance. uNkulunkulu mayikuphinda akakuphuci, but let me tell you something. Ama hedge protection eyenza ukuthi into zakho ihlale usuke sewavulile ama gate uSathana azitaphele. Ayithathwa uJehova, ithathwa isitha. Jesus. Amen. Now hamba unika uThabo ke. uThabo uyena okwenza ukuthi ujive namantombazana. Now lithi deliverance lithi uThim 17. Hi Jesus. When he finally came to his senses, he said to himself, at home, even the hired servants have food enough to spare. At home. And here I am dying of hunger. I will go home to my father and say, yes, Father, I've sinned against both heaven and you. I've sinned against both heaven and you. Yeah? And I'm no longer worthy of being called your son. Please take me on as a hired servant. Whoa. Now, number one, to go back to the father, because we must go back now. You must first come to your sober senses. Yes. Ne? Yes. You must come to yourself and be sober-minded. You know, I take full responsibility. Don't blame people for you. Number two, into fanele siyenze manje is we must remembering what you left behind. Ekhaya. Listen, ungaphuma evangelini ungasebenzi. Uphuma evangelini kuba ngathi vele ubuhlupheka ayikho kodwa khona into ongeke ukwazi kuyidispute evangelini noma ungangaba namali but kunento ebizwa ngepeace. Yes. Amen. Yes. Uma ulithole kahle oba nayo uba nokuthula kwenhliziyo uthi uJesu nginishiya nepeace
anginiki njengezwe linika uthi lokukuthula kudlula ukuqonda yangizwa ncopho you must always yabo manje khumbula we must remember you know gege I must go back to my father's house because in my father's house nezisebenzi zidla kangcono. Remember your father's house. So remembrance, number 2. Number 3, oh Jesus, swallow your pride and admit I have sinned. Mpetile nje. You know mwenze isono iyankulunkulu ufika uthi Nkosi ngonile. Makubiza ukuthi we ngiyanisiza manje. Uzivalele ekamereni ukhumula ube kanje. Uthi Nkosi imlo. We mufuna ukubona uNkulunkulu enzela umuntu umusa. Ungalokhu uzenza into ekhorasayo ubuse sokulu. Si good at pretending. Umzalwane siyavuma you umzalwane asiphikile si umzalwane kodwa ubanjwe ikubambile inkanuko isono sikucindezele hamba banqunu phambi kwaNkulunkulu uthi Nkosi ngikhathele manje ukupretenda. Here I I'm suffering akekho yaziyo lento kodwa Nkosi wena ubona konke. Ngizwa bazalwane Nkosi akekho yaziyo bangishayela izandla mengicula kwenzeka ukuthi abangiboni nomfundisi na akangiboni nani Nkosi nalokho umusa angifuni ukuthatha umusa wakho ube yize ngizozilahla ngizoziceba noma ngingabonwa ngoba ngiyazi wena ubona yonke. So asiphuthume khona sovala swallow your pride and go back and admit you have sinned. Neso the last one which is uvala ke the most important one bazalwane is brokenness and humility. I'm not worthy. Uma usufika manje kubaba, musu phela ukuthi ungayishi into plan ukuthi uzoyisha. Uma usuka lapho usuke uthi wena ngizofika kubaba ngithi baba ngonile. Ngonile kuwena nakwizulu. Angisafanele ukuba umntwana wakho. Sengifanele ukuba isisebenzi. Kodwa muke wafika kubaba, ubaba wakhaga. Usuyabona ukuthi hayi izono zami awusa confess nangizwa kufana nokuthi listen bazalwane kufana nokuthi uzophuma la ungiqambela amanga ngaphandle mawusuphumile la uthi mina into engikhiphile lapha etop fan ingoba kukuthi nokuthi uma usubuya phela the truth is ufika kumina private uxolisa baba engikhulumile ngawe kabi ngiyaxolisa ungasho ukuthi umfundisi onjani othi musubuya kubalela amacala ngeke ngikubalele verse kodwa come and ngizwa leyo into nangizwa bazalwane ngaphela lapho usuku uNkulunkulu esekushayila ngithi wakwehlula wathi buyele emuva nakhumbula uHagar ebalekela uLokhuzana uSara wathi uNkulunkulu wathi buyele emuva uyokhonza uSara. So there are times when you go back, umusubuyela kubaba phela usho ukuthi Nkosi ngonile. Ngiyaxolisa. Ngiqale phansi, work on me. Ungibekezelela ngoba ngumuntu uyangazi wena ngakhiwe uwe. Kodwa ngifundile. Manje sibuya nepride. Umuntu ephumele emahashahasheni usezofika la ahline. Uhlinelani? Usabe ukuthi uzobuza ukuthi uphuma phi usezofika la hlale phansi uthi twatshela umakhelwane ukuthi athi musukuyenza lonto uphuma emahashahasheni wena uma kuthiwa khona umuntu ofanele kuthiwa mokunika isihlalo athi angisideserve ngizohlala phansi wena ngizwe ukuthi kuthi likuhlalisa iasha uthi ngicela uhlale wena mina ngizohlala phansi. Ngiyamthanda lo mama lo kwakuthiwa uMary. Asithobekeni. Yabona uma ufuna ukubona uNkulunkulu ehamba nomuntu bheka umuntu obroken. Nangizwe lithi useduzane kwabazinhliziyo eziphukileyo uyabezwa. Musa kuba proud but asi proud. Don't leave your father. Imessage yamisho njalo nje. Ithi laba basakubaba don't leave.
Laba abase engulubeni, come back. Niyangizwa bazalwane? Please come back. The Father is waiting for you. Akazi ulokho ekubalela into eziningi. Into azoyenza nje kuwena, number 1 uzokuhaga akuqabule. Number 2 uzokushintsha ingubo. Number 3 uzokufaka iringi. Number 4 akunika izicathulo ezintsha, ama sandals. Niyangizwa? Number 5 akuhlabela imvu enonile. Imagine, that's how much your Father loves you.